Saphinde sahlangana futhi babukele emakhaya osukwini olunye futhi siphethe yena futhi inkunzimalanga umkhulu uDr Dube babukele emakhaya. Before siqala ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ne subscribe. Ake simamukele naye umkhulu ohlelweni lakhe. Sawubona mkhulu, siyakwamukela nawe ohlelweni lakho baba. Ya sanibona nonke emakhaya. Yebo mkhulu. Hayi namhlanje ngiphethe intelezi. Ibe ngiphathe umuntu okugquma obovu. Ngiphathe umuthi omhlophe. Ubona ugeza ngawo. Ngizoqala la entelezini ke kuqala. Intelezi ke yinhle kakhulu ngoba intelezi iyona ekhipha isikhwakhwalana namabhadi. Sonke isinyama esikhipha kufanele ukuthi uma uqala ke ukusebenza ukhiphe ke amabhadi. Lesilwane siyaphuma khona lapho ngokugquma nje nokuphalaza. Ugeza. Phuma yonke into engasile, yonke imoya iphume lapho. Ya. Bona ke lokho kuhle ukuthi uma wenza izinto zakho uqale nje ukhiphe yonke into engasile kuwena egazini lakho. Bese ke uyabuya uyaphinda. Uthola ke umuthi obovu. Umuthi obovu ke uyaqhuma ngawo, uyaphalaza ngawo, uyageza ngawo. Ukwenza lokho uma usukwenza kanjalo usukwenza ukuthi uthandeke kubantu, uthandeke nakubelungu. Izinto zakho ikhanye zonke, into zakho zokucacela. Noma ngabe uyoshela uyakuvumela intombi impela hawe uyehlula. Kubelungu uhamba phambili kakhulu. Nakubantu uhamba phambili kakhulu. Uyathandeka into zakho nje zihamba phambili. Umuntu ecabanga ukuthi hayi kufanele ngofaka umuntu emsebenzini. Ucabanga wena kuqala ukuthi hayi angifakele umbhemu. Umuntu zakho suke seyikhanya. Phinde ke ngibuyele kulo omhlophe ke manje. Yebo mkhulu. La omhlophe ke wona ke ubulawo. Igama lawo ubulawo lo. Ubulawo ke kuphalaza ubanda bona. Ugeze futhi ngapha. Uze futhi uphinde ugeze nedlozi. Kusetheke into zakho zicace zonke into zakho ngabo kubulawo. Le mithi ke yomthatho ngihambisa phambili ikhoma. Ungayisebenzisa nje yomthatho ikwenzele kahle into zakho. Ungamali ugqumele phezulu ususebenzisa into ephezulu. Awuqalela kula kwephansi. Hayi yonke ke lento kuyakuvumela nje. Ikakhulukazi emabhungwini, entombini, kubantu abasebenzayo ihamba phambili. Nongabe uyadayisa nje futhi kwenze ukuthi uthandeke ungabi nesikhwakhwalala. Kwenze ukuthi uthandeke. Umntana wamuhlela umuntu uthandeke ebusweni bomuntu afika athenge kuwena. Ungamali nje ukuthi usuthi nje uyaqala ngisoqala ngezinto ezoba phezulu. Kanti awucentile centa kuqala ukuze into zakho zisehleke kahle. Ngizobe ngitholakala ke lapha eGoli. Uprotia. Ngasegarage. Ku-station 35. Kusasa nje kusile. Oseleke ngabe wosele. Kodwa nje kuseni kusasa nje ngizobe sengikhona koshawa 8 nje sengikhona sengiqalile umsebenzi. Yebo mkhulu. Ya ziyashaka ngale kusasa ke ziyashaka. Osalile ngoba angihlali isikhathi eside. Ngihlalela ngizinsuku ezintathu ngibuyele noma ezu2 ngibuyele ngophela sekhaya ngiyasebenza. Uzobe uphetheni konje mkhulu? Ya. Lapha eProtea ngizobe ngiphethe lona unwabo. Nezinye izinto futhi ezinhle engizobe ngiyiphethe. Ngizobe ngiyiphethe futhi nembiza yenyawo. Inyawo uma ukuthi ziyahlaba ngaphansi usuhluleka ngisho nawuhamba mhlawumbe usunelonda ngaphansi. Lembiza isiza kakhulu ekulapheni inyawo. Okusuka nje la eqolo kuyaphansi iklina kahle leyonto. Ngoba phela uma ukuthi uneqolo elibhedayo nenyawo eshisayo ezenza yonke into ezijulukayo. Kwakho ukuthi ungaphatheki kahle lapho umoya wakho.
ngisho nenkunzi induku yakho le hayi ingase ingavuki ngako lokho ngoba phela induku iyiwele ayizwali into ezwabuhlungu egazini ifuna nje ihlezi nje ikhululekile kahle hayi ke induku yakho ke ivuka ithi impoke lapho so ngathi uyisebenzisa nembiza nje ezimvusa nkunzi awu kodwa nje uma usolapha impilo yakho yonke into kuyihamba kahle Umkhulu. ilapho ke la ikhona Mkhulu uthe konje uqala ngasikhatsini ukusebenza khona le egole protein. 8 o'clock nje umsebenzi ngifikile khona. Yebo mkhulu. Nje ngoqala umsebenzi sizobe zisha impela. Yebo mkhulu usayiphatha inkunzi yemvongolo mkhulu. Inkunzi yemvongolo phela siyithola phambili khona. Yebo mkhulu. Umseshi futhi ukhona. Yebo. Nokuningi nje kukhona nje nokuningi nje kukhona. Ongase nje ukwazi ukubuza ukuthi into ethize ikhona uzofika uyithola usukhona ngoba phela ngeke sikwazi ukusho izinto eziningi ngesikhathi esisodwa. Yebo mkhulu. Kodwa izinto zikhona. Ingqabu lesikhuluma ngazo sizokuphakamisa umsebenzi. Yebo. Zikhona eziphambili uma ukuthi ufike eqala uzokwazi ukuyithola kodwa uma usufika sokuleti kakhulu uzofika zingasekho. Kodwa hayi zikhona zona. Siyawushaya futhi umsebenzi mkhulu. Ya, siyawushaya umsebenzi uzofika zokushayela umsebenzi uzokukhanyisela engasisho nje. Yebo mkhulu. Yebo. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi niphinde ni like futhi ni subscribe kuhlelo la umkhulu Dr Dube TV. La ofica khona yonke into oyidingayo mawukuthi uneyinkinga mhlambe uhlushwa umdliwa uhlushwa mhlambe umuncu uhlushwa isipoki endlini yakho siyakuthusa ubona izithunzi la ufike umkhulu akushayele yona yonke lonto ayijijile lapha uhlale ngokukhululeka emhlabeni ukuthi wabulala umuntu mhlawumbe ulandelwa yini iqunga unequnga ulandelwa umuntu owambulalayo mhlawumbe usufuna nokusizakala sondela kumkhulu umkhulu uyakwazi ukuthi akusize ngezinto ezifana nalezo bakubukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe iyatholakala futhi nenkunzi yemvongolo umvusa nkunzi unamandla babukele emakhaya mkhulu ake sivaleliseni ke manje sekulungile hayi asivalelise ke balelesale kahle yebo mkhulu sithi le inkosi inibusise unyaka uqale kahle yebo mkhulu yebo Ngifuna ngigqoma ngithelayo. Hosh! Yahlaba inkuzi encane bathi umfakiso ngesabi. Ngida amasoka sithi inkuzi ayisebile ngapha nguthathe